Amandla Oyeka bukhulu bukhosi Yeka yeka Ngihlengwe ngegazi lemvana Yeka ngihlengiwe ngenziwe sengaba umntwana ngiyazi ikhona imiqhele abayibekelwe abayo Izowaqhelisa amaqhawe ngosuku olukhulu luzayo. Yeka, yeka, ngihlengwe ngegazi lemvana. Yeka ngihlengiwe ngenziwe sengaba umntwana. Uthi Isaiah 43 verse 1 Ukuhlengwa kuka-Israyeli. Kepha manje usho kanje uJehova uku owakudalayo wena Jakobe, nowakubumba wena Israyeli, uthi, Ungesabi, ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho, ungowami. Lapho udabula emanzini, mina nginawe, nasemifuleni ayiyikukhukhula. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha, nelangabi aliyikukushisa. Ukuhlengwa kuka-Israyeli, usho kanjalo izwi likaNkulunkulu. Nathi lisakhuluma nathi ngoba siye sazikhethela ukuba u-Israyeli othengwe ngegazi lemvana likaJesu. Uthi kepha manje usho nje uJehova owakudalayo wena Jakobe nowakubumba wena Israyeli uthi ungo ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ungowami. Uje uNkulunkulu uyasho singesabi. Eh usibizile ngamagama ethu singabakhe. So uma sibizwa umuntu onamandla sidinga ukusabela ngoba siyazi ukuthi unamandla okusisindisa nasezingozini zonke. Uthi singesabi ngokuba usihlengile Uthi usibizile ngamagama ethu uNkulunkulu yazi amagama mhlawumbe sinamagama asezulwini ezulwini esibizwa ngawo lana wasemhlabeni sibizwa ngawo lapha emhlabeni kodwa lelo gama omunye nomunye ngithemba ukuthi uma ebizwa uma umuntu esehamba usuke sekemi esevule indlebe ukuthi amamele igama lakhe leli elisha abizwa ngalo uyaliqonda yena liqondwa yithi Yena obizwayo uyaliqonda lelo gama. Lapho udabula emanzini mina nginawe, nasemfuleni ayiyikukhukhula. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha, nelangabi aliyikukushisa. Lapho udabula khona emanzini. Eh masijampa emanzini kwesikhathi ngiyasaba ukuhamba emanzini ngibona ngathi ngizawela khona ngifune lapho ngathi amanzi kuyahambeka ngingaloko ngijampa la ngijampa phezu kwamatshe ngithi bona ukuthi ngizoshelela ngiwele emanzini so uthi yena-ke noma sidabule emanzini unathi lapho sesaba khona sibona ukuthi amanzi azosikhukhula eh uhamba nathi uNkulunkulu uyasigcina ngoba ayakhukhulana amanzi njengoba imvula iloko ina nale KwaZulu Natal khona ukuthi bakhona abangakatholakali namhlanje abakhukhulwa amanzi Bahlangana nodaka, udaka labavimba la bafele lapho odakeni. Manje uyasho ukuthi lapho amanzi sidabula ama emanzini mina nginawe. nasemifuleni ayikukhukhula. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha. Hey umlilo usabeka kangaka kodwa uNkulunkulu uyasithembisa ukuthi lapho sihamba khona emlilweni kwesinye isikhathi akusiyo imililo yokulilwa yizinto ezikwehlelayo eziwumlilo zifike empilweni yethu ngathi umlilo ezisenza ukuthi zizosishisa Uma si uNkulunkulu singambizi lapho ukuthi ahambe nathi ukuthi sinqobe kuleyo mlilo le izasikhukhula izasishisa namanzi lawa azasikhukhula uma singabhekisi amehlo ethu kuNkulunkulu uthi naselangabini aliyikuku eh awuyikusha nelangabi aliyikukushisa Ilangabi lomlilo. Maningi amalangabi asehlelayo. Ukungalaleli kwabantu khuza ingane kuyilangabi. Ukuhlangabezana nezinto eziyihlupho ezisindayo zingamanzi afuna ukukhukhula. Kuningi okwenzakalayo kodwa uthi uNkulunkulu unathi noma sihlangabezana nalezo zinto aziyikusenza lutho ngoba yena ukhona. Ukube singathembeka kweqiniso noma zenzakala izinto siphakamisele amehlo ethu phezulu kuNkulunkulu sibheke yena ukuthi unathi singasabheki okunye sibheke yena phambili njengoba ngesinye isikhathi uPetro wabona uJesu ahamba phezu kolwandle wathi ngiyeza nami wathi woza Uye wahamba wathatha izitebhu ezimbalwa kodwa engqondweni yakhe kwafika ukuthi uhamba phezu kwamanzi waqala wasinka washona phansi wasaba. Indaba esiphathayo ukwesaba. Into efunekayo ukuthi sithembe kuNkulunkulu uma esibiza silalele ngoba angeke asibizele ebumnyameni, ngeke asidukise uzosibuzela ekukhanyeni. Amen. Amen. Socela ivesi 4 no-5. Ngiyazi ngombona masinya Ishilo kanjalo inkosi nxa eselilanda ibandla oyeka bukhulu bukhosi Yeka, yeka, ngihlengwe ngegazi lemvana. Yeka, ngihlengiwe, ngenziwe sengaba umntwana. Ngiyazi ikhona imiqhele abayibekelwe abayo izowaqhelisa amaqhawe ngosuku olukhulu oluzayo yeka Yeka ngihlengwe ngegazi lemvana yeka ngihlengiwe ngenziwe sengaba umntwana.